Bafowethu umuntu akabengelele kakhulu bafowethu igama lami nguSiphenga Ntombela ngihamba nabafowethu ke esisebenza nabo bafowethu uqaliwe bafowethu ukusebenza siqalile bafowethu ukusebenza njengoba nibona nje ukuthi kamageja njengamanje aphansi besibanje nje bafowethu izihibe bezikhona niyazi bafowethu ukuthi ke baningi abantu abahlasela ichannel so njengoba nje isiza kakhulu umphakathi yenza izinto eziright so baningi kakhulu bafowethu abantu abahlasela umphakathi abahlaselayo ichannel abantu esisuke sibaveza abasuke benza ukukhohlakala ezweni nabo bafowethu basuke beyihlasela ichannel so bafowethu samiswa nje isikhathi esiwumlibe njengoba nisibone bafowethu sibuya so bafowethu sibuyile ke zosebenza bafowethu zosebenza nje ngamandla kakhulu lo nyaka njengokuqala nje bafowethu uzoqala uzoshintsha impilo zabantu eziningi kakhulu bafowethu so nje ningakhohlwa bafowethu ukusubscribe ukulike ukucomment bafowethu ukuze konke bafowethu nizokuthola kahle ngesikhathi esiright nangayo yonke into bafowethu eright so njengamanje sinohlelo lwethu bafowethu siqalayo lapha sithi khona keeper adlali sithi keeper umuntu ke lo bafowethu engabe mhlawumbe untshontshenini wantshontshanani sithi akakhiphe sithi keeper yayizwa loo nto leyo so adlali bafowethu ngihamba nabafowethu esizosebenza nabo umzwa bafowethu nawo ngibo bafowethu bafowethu asiphusheni bafowethu akukho kunye ngoba isikhathi esiningi njengoba sithi keeper nje abantu bayabaleka emini benza izinto eziningi kodwa ebusuku siyazi ukuthi abantu basuke sebelele lapho khona sisuke simele sibambambathe khona mfethu sithi ekuse keeper abazoyikhipha yayizwa loo nto leyo yeah so nje bafethu mhlawumbe uPaula nje bafethu nani bafethu njengoba siqala umsebenzi ya cha bafethu njoba nibona ke bafethu ukuthi kushube ngempela samankentshani bafethu uzoso usibizile bafethu kunomlisa njengamanje ekuthiwa usehluphe kakhulu yeah uzoyikhipha ke lento le esingazi ukuthi yini kodwa uzoyikhipha yeah mfethu ngiba mfethu yeah bafethu engingakusho mina bafethu ngicaniqhubeka ngibhale bafethu ngiyaphela njengoba bafethu bezivalile baningi abantu bebekhanda baningi abantu abasihlupha abafethu nesingakafinyeleli kuyena bafethu sizofika bafethu kuwena yeah so bafethu istory sithi kanje lapha esiya khona bafethu umndeni usisi nje nomama nobhuti wakhe kodwa ke usisi usitshelile wathi nje unopharanyana umjitha wakubo yabo yeah so ulahlekelwe ilaptop yabo so umelahlekelwe ilaptop vele uyasola ukuthi uyena inkinga ke uma wakhe naye umjitha lo uyayiphika ilaptop yabo naye futhi uma wakhe uyasho ukuthi hayi mfethu ingane yami bingeke mfethu izithathe ilaptop nibe nilamana nibe yabo nibe niuzalo ikwazi ingane ukuthi lento ibaleka kanjani ilaptop ngoba ingane sekumele ibuyele esikoleni so inkinga nenkinga ke bafethu inkinga enjalo so njengamanje safuna ukuzama sibone ukuthi bafethu nomjitha ngeke yena azame ukuthi ayikhiphe ilaptop ukuthi uyidayisele kuphi noma mhlawumbe wayidayisela bani asambeni bafethu mhlawumbe sobona khona ukuthi kwenzekalani yabo yeah location mhlawumbe ngizokusendela ngibe yabo yeah so bafethu soxhumana naye usisi asinikeze ama direction ukuthi mhlawumbe kuphi kubo kodwa sila kwamashu esinqaqweni asiye khona so bafethu njengamanje sibheke khona kwamashu la kubo kwasisi so lethu ukuze sokwazi ukuxoxisana nomndeni wakhe mhlawumbe nayo mfowethu ukuthi mhlawumbe somfica yini because sazi bafethu sofica kanjani ngiba ubheke ilocation lapha yabo so ngikuyona uqhubeka umthatho lathi amake samthola nje hayi uzoyikhipha it's 1 minute ya seduzane it's 1 minute lapha le phambili hayi sesifikile kuphi manje mfethu awuzama ukujika lapha sisifone kodwa sesifikile futhi kule minute sendlulana awuzama ukuphenduka la awuzama ukuphenduka ethi yona sesifikile yeah yabo inkinga le madoda esokubhekana nayo lana ngoba ayilobe limlahlile lapho ngoba abantu abantshontshayo bafethu njengamanje sifuna ukuzola nalabantu abantshontshayo so bafethu mangabe nje khona umuntu ontshontshelwayo noma mhlawumbe khona umuntu omsolayo ukuthi uyena umtshontshele awusinde mfethu
Sithinte mfethu ukuze kuzobuya sangene leyo efuna. Ungakuphi inkiba mfethu? Lesi sifile. Khona leceleni mfethu. Leceleni mfethu sifone yabo. Yeah, awufonele my sister mfethu. Iyona inamba ungisendela ngathi. Small. So mfethu kusazoshuba ngempela bafethu. Kusazoshuba kakhulu. Kusazoshuba kakhulu madoda, kusazoshuba kakhulu manje. 5,000 azwa. Hello? Yebo, my sister kambanyani? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Mana ake silanga ngaphandle angazi ukuthi umuzwa kini muphi la yabo. Oh. Ngizonibona ngani hamba ngani? Samba ngemoto nje emhlophe ya. Kodwa nje silanga ngiyacabanga ukuthi manje inkinga la imizi yakini la ihlangene la imizi. Angazi size ngapi. Awuyiboni imoto emhlophe ngicela uvele mhlawumbe ukuze sizokubona nawe ume ngasemgwaqeni yabo. Ngiyanibona ngiyeza manje. Oh, alright ke siyabonga Awu bengicela nisondela ngani? Alright sisi. Yeah, sure. Yeah. So bafethu besasikuba bafethu ukuthi zonke izinto ezohamba kahle but into esifisa ukuthi umfethu akhiphe i-laptop kasisi usisi bethe ezokwazi ukuthi eqhubeke ngoba usisi sahlayelwe iphupho elikhulu kakhulu bafethu ukuze achieve izinto zakhe ayifisayo nezifiso zakhe. So nje bafethu mhlawumbe nje ufisa nje bafethu ukuphefumula mhlawumbe. Yeah. No, engingakusho nje bafowethu laptop izotholakala. Yeah. Izotholakala i-laptop sizokwenza ngawo konke okusemandleni ukuthi i-laptop siyayithola ngoba njengamanje kulonyaka size ngenkani size ngamandla amakhulu kakhulu. Siyabonga ukuthi sizadibana yabo. Mfethu awaboni. Ubengabuyi umuntu vele uhamba emini eyibuyele ebusuku. Oh yeah. Hlala khona nawe la. Uhlala la ekhaya. Mamo. Mana. Ubando. Yini ndaba mbali kwenzekeni? Uqhamuka nabantu bamakhamera mbali la ekhaya kwenzekeni? Abantu engibabhalele la mama ngicela usizo sengikhathele kuningi ngicela la ekhaya ukuthi ngicela ukuthi ngisize ngithole laptop yami. Kodwa phela lokhu iveli ingane akusengize ngabhalela uKinzoso. Hayi mbali waze wathathela phezulu mntanami. Bungeke usinike ithuba ngokuthi sixoxe lento somndeni. Mama musuku singinikeze ithuba kunini ngikutshela sesiside kakhulu isikhathi mina kusasa kumele ngibuyele esikoleni ngiyawazi nawe mama lokho. Kodwa uthulu lokhu uvikela uDelani ngenze njani ke mina ngaphela ngidinga esikoleni kusasa. Mbali akwenziwa kanjalo sisi. Akwenziwa kanjalo. Sinike ithuba siwumndeni. Angazi uma muthi ufuna ukuthi ngenze kanjani. Ngiyacela wengane zami kwenehlisa amakhamera kancane. Inkinga mama sikwazi ukusetshenziswa amakamera ngoba amakamera asebenza ngawo yabo. Ukuze sixoxe siwumndeni sivumelana ngalento esizovumelana ngayo. Ngeke nje mama ukhuluma njengomndeni. Ukubamba into enizovumelana ngakho. Ukuthi sibonisane ngoba ngokwazi kwami uDelani. Hayi angimazeli into enjengale uDelani. Nakho ke mama sihlezuyikela lengane kusekunini engiqalile. uDelani mbali. Kunini mama ngiqala. Ngeke mbali ngeke sisi ngeke. So mama ekuphi nofuna ukuxoxa ngakho mhlawumbe. Sibonisane uDelani ngokumazi kwami. Lento wahlukana kudala indaba yabo mina ngangiba nezinkinga mbali uyazazi inkinga zami. Noma yoganga noma. Cha nje okungalaleni noma umkhuza noma ingane. Oh ya kanti into Cha nje sengisho ukuthi mangabe umkhuza Delani enza u1 Delani enza u2 uDelani nje kodwa manje mbali wazi kahle. Njengomndeni fast bonisane sisi. Angivumi lokho. Akazamanga ngani mama ukhuluma nawe. Mhlawumbe mama ngami ngisayithula ngikama la Musiphiwe ngaDombela sebenza la mabona kude njengosibona. Una kunjani akazamanga nokutshela mhlawumbe ukukhuluma nawe. Umbali uke wathi ukwathi ukuthi kancane kodwa ngamtshela Mbali izinto ungayithatheli phezulu ngoba ngalendlela ocabanga ngayo Mbali kungenzeka ukuthi ayinjengoba wona uyicabanga lento oyicabangayo. Akunjalo Mbali. Mama yini ndaba umvikela uDelani? Wena usiqiniseko sini ukuthi uDelani akayithatha ngelaptop yakho Mbali? uDelani ngendlela engimazi ngayo usiyazama ngoba Mama cha ngeke Mbali ngeke. Uma uyamvikela kade wasangikhuluma naye mama kusasa ngesikoleni. uDelani behamba. uDelani ngalento.
Uyazi umbali ukubukanisa. Wazi wasibukanisa. Manini. Cha, mthanda ukubukanisa nabantu mthandi. Uyasibukanisa. Ubukanisa nabantu. Liyashona ilanga. Ngeke. Udelani. Yini silandele yona mfethu? Liyashona. Udelani. Uma wena mama ushonisa ngela kakhulu ushonisa ngela umuntu esisengaya kakayisi. Udelani leqhamuka abuze. Manini bafethu. Umani siswakhe ngalahlelwa yinto yakhe la ekhaya ngenelo nosisiphathe ngamadoda lo lekhaya manje ngingazoqaphela phela lo asekho imali futhi umkhulu asekho ngepha umsebenzi uhambe usecela akithi la Ngilungile sambe ngiyekhomba Uhamba ulande akho laptop la uhamba ulande ugiga mfethu akho laptop baba ngithi uyabona mana ngithi yabona baba khipha ilaptop oyidayisela udelana yazi uyazi laptop oyidayisela udelana umla mfethu udelana uyamazi udelana kodwa ngithi angimazi awumazi udelana angazi ngimbone lo muntu yeah awumazi umfana osebenza ngamagceke la around inqawu mana time yazi njalo laptop kulento izokusiza yabo izokusiza lento uma ngikhipha manje laptop ngoba uyayizwa lonto ngiyanya kodwa mkhulu wenzani uthi ngithenge wenzani angaze ngenze wiphikelani